bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezwe mina kumfeze ngututhu ngakhumalo bathi ilast bona magumede mhlabe emangabe usemusha like hanzo phinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ngakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo uMaskandi INkos YamaGcokama ikuthembisa likhulu lapha kubalandeli ekanjalo futhi nobathandi bomculo kaMaskandi emva kokuthi ikhiphe lapha i-CD cover evungazelisa abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Le CD cover uthembisile lapha ukuthi uzokhipha i-EP lapha ezoba hamba khona abaculi ebeminye imkhakha lapha okungewona umculo kaMaskandi okubala kubona oSjava omusicaholic lapha kanjalo futhi uMafikizolo uSimi kanjalo noMC Nhlaka kanjalo noWeza lapha uthe nje le album izoba lunye uhlobo lomculo okungewona uMaskandi abathandi bomculo kaMaskandi abalindele futhi uyathembisa ukuthi bazolithokozela mhlawumbe wena engakuthini kolakho uhlangothi lapho kukuphawula kwakho mayelana nokuthi INkos YamaGcokama izokhipha olunye iCD ekungewona umculo kaMaskandi ukuthembisile kodwa ukuthi iyeze album INkos YamaGcokama ekizoba Isigqi esomculo kaMaskandi ngawo lapha unyaka kaDisemba mhlawumbe wena esokunjani ukuyilinda lapha ngaphuma noma nini i-EP yeNkos YamaGcokama la izobe khona ikhipha sinye istyle okungewona umculo kaMaskandi lapha nahlangane comment section sidingide lolu daba ngaza kwethu nayi CD cover yeNkos YamaGcokama ngathi uyayibona lapha ukuthi inhle kanjani isihloko sithi i-Advantange lapha ke sazibonele nawe lapha kanjalo futhi nohla elwengoma ezikuyo le CD okanye le EP ahlangane comment section sidingide le ndaba izo ezihamba phambili kwesenkezweni ngakhohlwa subscribe nokulike nokushare niphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.